Yaba mfowethu ake ngigadle kuchitheka impuphu once. Mufuna ubona ufebe ubhokile ezweni, mufuna ubona amanga khona. Hambe uyobheka lesangoma ukuthiwa uGogo Skhotheni. Namanga ahlaza cwe. Ayikho lento okuthiwa umfazi kumele abe nesithembu. Ufebe lobo ufebe. Mfazi onesithembu nje kwathiwa unamadlozi esilisa. Mkhulu uhleli phe kwakho. Cabanga ukuthi umkhulu akazwe, ngicabanga ukuthi lokho kwamkhulu umkhulu akakwazi ukuthi wena umuntu osifazane. Unemomozi wena. Shouldn't allow madlozi ngana kufebe. Ayikho leyo nto. Umuntu osifazana akaze abe nesithembu. Ngisho ngayaphi. Ayikho leyo nto. Qina nje lokho. Ayikho leyo nto. Kwalawo madlozi la. Something wrong. Ayikho leyo nto. Ngiyafisa ukuthi kube uthiwa betshela mina leyo nto. Baba Phungalenja sengifuna ukuba nesithembu. Bathi abantu abadala ngibe nesithembu. Ngavele ngishisele endlini same time ngoba manje ngijwayela kabi. Tshela lokho ngiyindoda ukuthi kumele ube nesithembu. Abantu abadala uyazi ukuthi ngeke ngiphikise ngoba labantu abadala batshela wena wedwa. Ufebe lo. Ayikho leyo nto. Ayikho leyo nto. Hayi. Ayikho leyo nto. Le nto yonakala mhla kuthiwa isangoma o inyanga ihlolihle lesitulweni. Umuntu wesifazane uqojeme esitulweni manje lapha ubhizu uyahlola. Bula manga uhlalele nesitulweni umfazi. Ayikho leyo nto. Akubona ubunyanga, ubona umngoma, ubona abantu abadala laba, ubona umsebenzi wethonga lo. Ufebe. How? Ayikho leyo nto. Promote ubufebe ezweni. Kanti senjani lezi nyanga lezi? Yini ke kanye nina? Omunye sezwa ukuthi uduma ngesichitho balo lo mumbi lo ngathi wenziwe inyama ekhwapha. Lo mawele umaweni bani nalo. Amanga odwa. Ayikho leyo nto. Isichitho ngoba usujwale wajola wafeba sofu uchithela abanye manje nganyapha kum. Yenziwa leyo nto. Abanje zonke lezi nyanga lezi egcelela emhlabeni ebhizi lapha no TikTok. Thina sazi inyanga ezingagezi thina. Inyanga enuka 200 meters away uzuthi la kumnuka isangoma. Inyanga enenyongo ekhanda. Yeah. Sangoma izinto masingena endlini la ubanje thimule kuzokushona ilanga. Vele laphe uphila uhambe. Hayi lezi nyanga lezi lokho ezibhizi lapha kubhodla ufebe, kubhodla manga odwa. Ayikho leyo nto. Mina ngichitha isichitho, baby mama, washa kwacima, ngifuna isithembu, uGogo Skhotheni, uGogo Maweni. Ayikho yonke leyo nto. Hlala ngathi la. Shit. Lokho. Kusebenza. Busy lapha hamba nidonoza nikhuluma manga. Umuntu una 23 years ukhuluma manga. La uguga khona ubunjalo buthakatha mse. Ayikho leyo nto. Kodwa ngikho lapho. Ngilathe nini. Inyanga enjani? Isangoma esinjani lesi okuthiwa sifuna isithembu. Kuba umuntu wesifazane. Umuntu onjani loyo? Mina ngakushaya ubhodla uzothemule. Njalo umfazi wami ungitshele emehlweni ukuthi ufuna isithembu. Ngavele ngithathe
wona lamahiya lawa ngihambe ngiyoshisa ngoba ngijwayela amasimba ongihloniphi nalawo mahlozi akho angihloniphi. Ngiswela amadoda man. Ngiswela amadoda bafana bakithi. Akangiqome phela ngapha kwaPhungalenja. Ake sibone ukuthi ngawenza lamasimba enwenzayo amasangana lapha nithusela abantu. Ayinqome ngapha kwaPhungalenja. Wena Maweni. Nawe Skhotheni. Qomani la kwaPhungalenja. Yokuthi ufuna enye indoda nje waza la qoma. Shaya mina ngempama ukhala inyanga yonke. Hawu, shuthi umkhulu wakho lo ohleli phezu kwakwazi ukuthi unemomoza wena. Sithemba, hawu, uNkulunkulu wakho. Shembe. Sithembo. Emfazini. Sithembo. Masimba.